Singaqala. Siyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu ST wakwaDlamini, umntana kaNkulunkulu osindisiwe. Siyabonga kakhulu bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yeah, uma umzalwane ke usendaweni right kakhulu. Yeah, iyona platform la khona sikhuluma izinto zebandla, sikhuluma izinto the body of Christ nje at large. So siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Christ. Today I'm joined by ubaba umpostoli egameni lika Jesu, umuzi wezigwili Xumalo, esinaye lapha namhlanje egameni lika Jesu. But before ngizomamukela, baba, siyabonga, niyaphila? Siyaphila kakhulu, tata uDlamini, sithini, njani? Siyaphila kakhulu, baba. Abalaleli emakhaya. Namhlanje ngizothanda ukuthi ke sithinte indaba yovuko. Yeah, indaba yovuko. But nje few seconds nje, baba, ngicela nje ukuthandaza, then bese singena straight. Baba, egameni lika Jesu, siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele, uNkulunkulu wethu namandla. Siyathandaza, uNkulunkulu wethu engcwele, ukubonakaliswa kwakho nakule ngxoxo egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele, uNkulunkulu wethu namandla, we pray that you influence the whole church in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Baba Mpostoli, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu. Namhlanje ngiyathanda ke sithinte indaba yovuko. Kodwa nje before sizoya khona, Mpostoli, kunezinto eziningi ezenzakalayo la ngaphandle. Ngike ngahlangana nenye video, abanye abazalwane bekhuluma indaba ye-grace. I think ezinye zeyihloko lezo engiyothanda ukuthi mhlambe ngokuhamba kwesikhathi esiyibuke, indaba yomusa. Ngizokhotha nje kancane kuleya clip engake ngayibona yokuthi, okay, mhlawumbe ngikubiza ngokuthi umusa uhamba ufike phi, mpostoli, kahle kahle umusa wenkosi esenzelwa wona? Umusa kaNkulunkulu uyathinteka evukeni kwabanye balaba ezobe sikhuluma ngovuko lwabo namhlanje. Ngabe ngisho besingaqala ngayo indaba yomusa noma besingaqala ngendaba yovuko, yona ingene phakathi yomusa. Kuyafana. Kuyafana, ayikwazi ukugejeka isale ngaphandle ngesizathu sokuthi kulaba kulezi nhlobo ezimbili zabantu abazovuka kwabafileyo, abanye babo uthinteka umusa, kudingeka wona babe abantu abathe ngaphambi kuba balale bebe abawumukela noma bawufumana umusa kaNkulunkulu. Okay, ake senze ngamabomu, siqale ngendaba yovuko bese si umusa siwubeka as a Sihambe ungena as a prerequisite yalaba abanye, ngoba inhlobo zabantu abazovuka kwabafileyo zimbili. So ke laba abanye, ukuze bavuke kwabafileyo, umusa is a prerequisite. Kumele ube wolale wawumukelile umusa kaNkulunkulu ukuze uvuke. Ake siqale ke kwi-Old Testament, sithinte indaba ye-resurrection, ukuthi ikhona yona. Ikhona le nto yovuko kahle kahle? Daniel chapter 12 verse 3, ikhona. Okay, ayabona ke, sivele singene straight eklasini. Singena kuDaniel chapter 12 verse 3, kodwa ukuthi laba abanye ukuze bavuke, ngoba bazovezwa babe babili inhlobo zabantu abavukayo kuDaniel chapter 12. Daniel chapter 12 verse 3. Ufundeka kanje: abahlakaniphileyo bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka, nabaphendulela abaningi ekulungeni njengezinkanyezi kuze kube phakade naphakade. Yeah, qhubeka ke. Kepha wena Daniel, gcina amazwi, unamathiselise incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Awuqale, oh, uthe ithini abaningi ngezansi? Oh yes, abaningi bayakwehla benyuka, ukwazi kube kuningi. 5 Ngase ngibona mina. Oh, awufunda, uqale ku2. Ngiqale ku2. Ngoba sifuna le ndaba ye-resurrection nje. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka. Bona abalele emhlabathini wothuli bokwenzani? Bayakuvuka. That categorically states it clearly ukuthi ukuvuka kwabafileyo, first thing, kukhona. Ukuvuka kwabafileyo kunjani? Kukhona. Kukhona, ukuthi kuyokwenzeka literally. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka. Qhubeka ke. Abanye Bavukele ukuphila okuphakade. Sebehlukaniswa ke inhlobo zabantu ezivukayo. Oh. Khona bazovukela ukuphila okuphakade. Yilabo ke i-prerequisite yokuvuka kwabo okobe ukuthi balale bewamukelile umusa. Akungabi ungcono kwabo nakulunga kwabo namandla abo nabungcwele babo ngokwabo. Namsebenzi emihle yabo ngokwabo, kodwa yingalokhu okwenziwe uNkulunkulu kubo ngomusa ngokukholwa. Yebo. Okay, abaningi abalele emhlabathini wothuli bayokuvuka, abanye bavukele ekuphileni okuphakade, abanye ke abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. Abanye bazovukela kwihlazo nokunengwa nokunengwa okuphakade. Okuphakade. Uyabona ke impilo yomuntu okholwayo ngeNkosi uJesu nongakholwa inkosi uJesu inezinto ezifanayo ezozonga ngendlela engafani nangekhathi engafani. Abakholwayo nabangakholwa bayokuvuka, kodwa abakholwayo bovuka ngaphambi kokuba kuqale iminyaka eyinkulungwane yokubusa kaJesu nabangcwele emhlabeni. Abangakholwa bona bazovuka after iminyaka eyinkulungwane, sebevukela ukuyokwahlulelwa. So lithinta iscripture esiqondene nalokho. Okwesibili, kune judgment. I-judgment yalaba abakholwayo izobe ihlukile. I-judgment yokuthola imiqhele nemivuzo okumele bayithole njengokwenza kwabo emhlabeni ngaphambi kokuqala kweminyaka eyinkulungwane yokubusa kaJesu emhlabeni. Laba abangakholwa nabo bazovukela kwi-judgment. I-judgment okuzothi uma beqeda lapho kwahlulelwa baphoswe bezwa echibini elivutha umlilo elinesibabuli. Sinama-judgment angafani, sinenhlobo zokuvuka ey'ngafani, kuningi okungafani okuzokwenzeka, kodwa igama lakho i-judgment sinaso sobabili kodwa ayifani. Uvuko kwabafile sinakho sobabili kodwa kufani. Indawo okuvukelwa kuzona zikhona, azifani. Sivukelwa ey'ndaweni ey'ngafani, sivuke ngezikhathi ezingafani. Even nezikhathi. Ya, ney'khathi okuvukwa ngazo ayifani. Si-separate isikhathi, i-period i-separate 1000 years, imillennium yonke. Abakholwa bavuka before i-start of the millennium, babusa nje lo 1000 years, i-1000 years kaJesu ukubusa, babusa kanye naye. Laba abangakholwa abavuki, kuzovela kwi-scripture sokuthinta, bavuka after 1000 years. Iy'khathi ayifani, indawo ovula kuzona ayifani, ama-experiences okuzokwenzeka kulabo sebevukile awafani, ukuthi uyovuka kwenzakaleni kuye, uvuka kube njani kuyena, akufani. So-ke ukuvuka kwabafile kuba khona, abanye bovukele ekuphileni okuphakade, abanye bavukele ehlazweni nasekunengweni okuphakade. UJesu-ke wayeseshaya isitembu, waku-endorsa lokho ukuthi abantu bazovuka, kodwa bazovukela endaweni engafani. John chapter 5 verse 28. Sure. NgokukaJohn chapter 5 verse 28. Verse 28. Ufundeka kanjena ke. Ningamangali ngalokho, ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa izwi layo. Bonke abasemathuneni bakwenze njani? Bakulizwa izwi layo. 29. Abenza ukulunga baphume baphumele ekulungeni kokuphila. Mana, abenze ukulunga baphumele kuphi? Ekulungeni. Yes. Nani Abenze nokuphila? Okubi. Ekulungeni nani? Okay. Abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila. Baphumele ekuvukeni kokuphila. Yes. That is the type of i-resurrection abantu abenza ukulunga abazovukela kuyona. Qhubeka. Abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Ya, ngiyayithanda indlela uJesu asebenzise ngayo i-language, i-choice of words kaJesu, ngoba njengoba ethi abenze ukulunga nje, ufuna ukuqinisekisa uJesu ukuthi wena uyakuthola ukulunga ngokukholwa, njengoba abaseRoma 10 verse 9 nje bethi umuntu uyakholwa ngenhliziyo kube ukulunga. Uyakuthola ukulunga ngokukholwa, kodwa ayigcini indaba unokulunga okunikiwe noma okutholile. Uma usukunikiwe wakuthola, you are expected to do righteousness. Lapho akushiwo ukuthi abanikezwe ukulunga as a gift noma abanokulunga, kuthiwa abenze ukulunga. Ukulunga lokhu kunamasayidi amabili, kune aspect of being ne aspect of doing. Ngenkathi ukholwa ubalwa njengolungile kwi-aspect of being yakho, uba olungile. Le aspect of being yaprovidelwa ukuthi uma kwenzeka ukholwa kanti akuzukuphela ama-second ambalwa ufe. Ungabi wokweleta ukungena embusweni wezulu ngoba nakho kuthiwa awukwenzanga, kanti ithuba lokwenza ukulunga awubanga nalo. Wakholwa wafa on the grounds of the righteousness based on your aspect of being, ukuthi ukholwe kwaba ukulunga. Uyongena ngalokho kulunga lokho okunikiwe ngoba ukholwe wafa, awukholwanga wangani waba nethuba lokwenza. Kodwa uma ukholwe waphila, uba nokulunga, uyakholwa ngenhliziyo kube nokulunga okuphiweyo, futhi uphinde wenze ukulunga. Ukulunga. Njengoba uJesu ekustate, ngicela singaleqi leli statement ukuthi abenze. Lalela ke, kuyadingeka noma ngabe kuthiwa usuyisigebengu sokukholwa, ngoba igebengu zokukholwa zinomkhutshana wokuthi zithi ukulunga kuyona into okudinga uyenze, udinga nje kuphela ukuthi uNkulunkulu akuphe khona, bese ke account ukuthi uzohamba kanjani uyongena izulu ngoba uNkulunkulu ukuphila ukulunga. Isigebengu sokukholwa leso. Ukulunga kuyenziwa. Ukulunga kuyenziwa. Awufunde Izenzo 10, sibone ukuthi u38 akazi kuyiveza indaba yokwenziwa kokulunga. Kwenziwa ke manje, hayi unakho njengokunikiwe as given, but uwenza. Awufundi Izenzo 10, uthini? Verse Awu38 uthini? 38. Lokhu, okay, ngathi uqhamuka, okay, ngathi ngiqalela ku 37. Niyalazi izwi elamenyezwa eJudea lonke, liqalile eGalile emva kokubhaphathisa akushumayelayo uJohane, lokuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele nangamandla, owahamba enza umusa, ephulukisa bonke ababese mandleni kaSathane, ngokuba uNkulunkulu wayenaye. 39 Nathi singofakazi bezinto zonke azenzayo ezweni labaJuda naseJerusalema, yena abambulalayo bamphanyeka emthini. Lowo uNkulunkulu wamvusa ngosuku lesithathu. Khona lapho ke eqala, angithi isendlini yakho lula ku chapter 10. Khona lapho uJesu uPetro eqala khona inkulumo ethi, "Nambala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu." That should be ama above verses. Ake sihlehle sisuke sibheke ukuthi o verse 35 bathini, ebese ethi, "Kepha ezizweni zonke omesabayo uNkulunkulu nowenza ukulunga." U35 uthi, "Kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga U35 lesi. uyamam." Asiqale siye 34 ke, uthi nembala. Ke khona uPetro wavula umlomo wathi, "Nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu, Qhubeka. kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga." Mana ke, hayi onokulunga, kodwa onjani? Owenza ukulunga. Mana ke, elesingaki leli verse eliveza ukuthi ukulunga kuyenziwa? Elesibili. Elesibili. Sisuka kuJohn 5 verse 29, lapho ethe uJesu abenze abenze ukulunga. Ukulunga. Uyazi ingani le ndaba yokwenza ukulunga ivezwe ibe emphasized eBhayibhelini? Ukuthi abantu abakholwa bahlukene kabili. Khona umuntu okholwa afe njengeselelesi. Lesa selelesi asilitholanga ithuba lokwenza ukulunga. Yingakho ke kune provision yomuntu ukuthi abe nokulunga, ngoba ukulunga is the only qualification ongena ngayo izulu. Kune provision ke la kwi salvation yokuthi ukholwe ngenhliziyo kube ukulunga. Awukakwenzi njalo. Usakholiwe nje. Wena wawusuba given and granted igrace yokuthi ubalwe njengongazange wone, ubalwe njengolungile, so that uma ungafa same time njengeselelesi esakholwa safa, based on that righteousness uyaqualify ungena izulu. Hey. Awukwenzanga ukulunga. Uyabona, we are here, we are talking about umuntu ongazange alikholwe, aligodle iculo ayesontweni, ongazange aligodle iBhayibheli, ongazange kuthiwe sekuyithuba lomnikelo waya ngaphambili kubasket wafika wafaka umnikelo. Sikholwa umuntu ongazange ayiphakamise izandla adumise, zagcina iphakanyiswe zipikili. Wakholwa kulenga izandla iphakanyiswe zipikili, kodwa wakholwa wafa, wayengena izulu. Walingena ngani? Walingena nge-righteousness egiven. Yo. Yo. Egiven. Yo. Ngoba ukwenza lokho okukhulunywa ngakho ku-5 verse 25 akakwenzanga. Yo. Wafa akangalithola ithuba lokwenza, bese kuzoba umuntu okholwe uJesu kwaba ukulunga, kanti akazofa, usazophila. Ngenkathi uphila kakushiya ukuthi ngoba nakho nokulunga okunikwe, phila noma kanjani, uzophila wenza ukulunga, njengoJohn 5 verse 29, owenze ukulunga, enikiwe ukulunga. Lokho okunikiwe kuzokunikeza enablement. Yokuthi ukwazi ukukwenza ukulunga manje. Phela abantu abalishumayela ivangeli babona abantu bephenduka bese bebhabhadiswa, banobufakazi balento ukuthi sishumayeze abantu ababuya ko AA behluleka ukuye kugwayi, sebebuya ko AA, Alcoholic Anonymous, behluleka ukuye kugwayi, kodwa akholwe uJesu kube ukulunga, benamandla okuyeka. Nginqwa inqwaba. Ngoba ukulunga lokho uJesu afika nakho ngenkathi ukholwa uye, kuza ne-enablement yokuthi ukwenze ukulunga. Ukulunga ufika ube nakho, kodwa futhi kuwenza i-enablement, ku-enablishe ukuthi wena wenze ukulunga. Kuyenziwa ukulunga. Abenze 5 verse 29, abenze ukulunga bavukele ekuphileni okuphakade, abenze ukulunga. Hey, madoda. And then Izenzo 10 verse 35, ezizweni zonke abamesabayo nabenza ukulunga. Ukulunga. Ukulunga kuyenziwa. Ngikusho lokhu ngoba ey'nsukwini zokugcina kunomoya oshunyayelwa egameni lokuthi uyisambulo wama-omissions ezinto ey'ngama-requirements afunwa uNkulunkulu. UNkulunkulu unama-requirements ukuthi ungene ezulwini lakhe. Awuzovele nje ulingene. Uvele ungene. Uyabona, uJesu waye emphasize indaba yokumqoka bama-requirements ngenkathi ethi akusibo bonke, that is Matthew 7, ungawuthola verse 21, ethi akusibo bonke abathi inkosi, inkosi abakungena embusweni wezulu, kuphela owenza inta intando kaNkulunkulu, owenza. Uyabona ke? Yes. Lo moya we-omission wokamayibonele, sewukholwa uJesu wasindiswa, bese kuthiwa noma ungayibonela njena by virtue of i-grace or by virtue of i-righteousness oyithole ngokukholwa uJesu, you can do anyhow, uyongena ezulu. It does not work like that. Awusindisela ukuphila umathanda, ngoba asisibo abethu, asisibo abethu. We are not ours. We must glorify God in our bodies. Sisaqhubeka nendaba yokuvuka njalo kwabafileyo. yebo yebo Ubuvuka kwabafileyo kuyavezwa ukuthi okwabakholwayo abalale bekuKristu bawukuvuka, First Thessalonians chapter 4 verse 16, ngokukhala kwecilongo. Funda ke First Thessalonians chapter 4 verse 16. Icilongo liyokhala. Thessalonians 4 verse 16. Verse 16. First Thessalonians chapter 4 verse 16, yeah. Okay. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengelosi enkulu, nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayakuvuka. Hayi, bonke abafileyo, akubona bonke abafileyo labo kukhulunywa ngabo. Sithe inhlobo zabantu abavuka, abazovuka abafileyo zimbili, kwaze kwachazwa kuDaniel ukuthi abanye bovukela ekuphileni okuphakade, abanye abanye ehlazweni nasekunengweni kunengweni, okuphakade. Nalapha kuyahlukaniswa, nala lapho kuthiwa inkosi uqobo iyokwehla ezulwini ngokukhala kwecilongo nangezwi lengilosi enkulu. Abafile kuKristu bokwenziyani shono? Bayavuka kuqala khona. Abafile kuKristu bayokuvuka bovuka kuqala, yes. Khona thina esisekhona esisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini. Yabona, leli gama elithi buyakuvuka kuqala liveza ukuthi inhlobo zokuvuka njengoba zimbili njena, abayikuvuka kanye kanye abantu abafileyo, kodwa bayakuvuka. Ngihlekisa omunye umfundisi-ke eChesterville onomoya wokuvangela, uthi umasipala unawo lo mkhuba wokuthi uma indawo zamathuna zokungcwaba abantu ingasekho, bese kungcwatshwa omunye babe baningi ethuneni linye. Usho ukuthi kube omunye phansi, omunye phezulu, phezulu, njalo. Omunye, omunye uthi uyabadabukela ababe besethuneni linye nomzalwane kade ungaphansi, ngoba lothi malikhala icilongo bona bese lebe lokulala, athi ngidedeleni mina, sami isikhathi sesifikile, ngiyadlula. Uthi uyoguduza amadoda enyuka. Njengoba nihleka nje, ngahleka kanjena-ke, kwahleka mina namhlanje ithuba leni. Balaleli lapha ekhanda, umpostoli uBata leyicela uyahleka, useqhumile. Uthi indoda kobe kuyi uthi onina nilele niyile nhlobo, kudedeleni kahle, ngoba bovuka kuqala laba bakholwayo. Kuyavela ukuthi izikhathi zokuvula ayifani. Ya, into ecacisa kahle lapha kusambulo uthi izikhathi zokuvuka azifani. Sizoya kusambulo chapter 20, kuvela indaba yokuvuka kwabafileyo. So ke bazovuka abantu ngezikhathi ezingafani. Awubheke lapho ko 3 and 4 noma u2 3 4. Yambamba uDrago, inyoka endala, ongumhlebi noSathana, yambopha iminyaka eyinkulungwane. Yambopha ke kwalasha, yamvalela phakathi, yamqinisa ngophawu ngaphezu kwakhe. Ukuze angabe sadukisa izizwe ize iphele iminyaka eyinkulungwane. Emva kwalokho kumelwe ukuba athukulelwe isikhashana. Athukululwe isikhashana. Athukise, athukululwe isikhashana. Qhubeka ke, verse 4. Ngabe verse 4 ingabani? Verse 4, yes. Ngase ngibona izihlalo zobukhosi, bahlala kuzo, banikwa ukwahlulela. Ngabona nemphefumulo Yabona, uma yababenqunywe kuthiwa bahlala kuzobanikwa ukwahlulela, hayi ukwahlulelwa, ukwahlulela. Kovela uma sesiqhubeka nendaba yesikhathi ye-future things ukuthi abangcwele laba abavuke kuqala bahlangana noJesu emoyeni, baba naye kwaba nemshadweni, emshadweni wewundlu, bazobuya babuse kanye naye. Kodwa before babuse kanye naye, they will judge the nations. Uze angabali abantu bodwa abohlulelwa yithi sikanye noKristu. Umbhalo uphinde ubale ngisho nezingelosi imbala, uthi siyokwahlulela izingelosi. We will be co-judges with Christ. So asiwugcina nje siwumakoti kaJesu njengomyeni wethu, siyophinde futhi sahlulele kanye nabo. Akugcini lapho, kuphinde kuvele futhi ukuthi sophinde senze i-tour noJesu, siye esihogweni kubantu abebengafuni ukukholwa, siyobabona, bese lithi iBhayibheli lapho impethu yabo ingafi nelangabi lakhona lingacimi. Ngiye ngithi mangifika kuleyo chapter, i-Isaiah soyifunda manje, ngithi uma ngifika kuleyo chapter, ngithi mina ngimzwela ubuhlungu umuntu owamshumayeza nami ngamshumayeza, uma uyobe sakwazi ukungibona nami ngikwazi ukumbona, ngoba phela kusho ukuthi ngaleli langa sesiya endaweni abalahlwe kuyona besha, impethu yabo ingafi, ilangabi lingacimi, uyobe bona, uyobe sememeza ukuthi, "Hey mfethu, wawungitshela, kodwa phela manje ungakhuluma noBra Jesu lo wakho ukuthi angikhiphe, sengizokholwa ngempela ke manje." Uyabona into enjalo ikhona, into engimzwela ubuhlungu ngayo ukuthi uzokurecognize ukuthi huwe lo umtshela, wathi yena, "Hayi, sukuyasabisa, uyasifasela, ave ngithande nemakholo kufasa lapha nelangabini." Sekuphelile ukuthi siyafasa. Awuyiqedele le ndaba before siye lapha kwi-Isaiah, siyo-check ukuthi bobuye babonwe abantu, bazobonwa ngamehlo besha lapho impethu yabo khona ingafi nelangabi labo lingacimi. Awufunde, iqhubeke. Bani kukwahlulela, qhubeka. Ukuze angabe sadukisa izizwe ize iphele iminyaka eyinkulungwane. Ya, qala ku verse 4. Ngase ngibona izihlalo zobukhosi, bahlala kuzo, banikwa ukwahlulelwa. Ngabona nemphefumulo yabanqunywe amakhanda ngenxa yokufakaza ngoJesu Lalela. nangenxa yezwi. Uyezwa ukuthi kuqalwa ngabakholwayo lapha nemphefumulo yabo. Awuqhubekeke. Nangenxa yezwi likaNkulunkulu, nalabo abangakhulekanga kuso isilo nomfanekiso waso, Qhubeka, ya. nabangamukelanga uphawu lwesilo ebunzini labo Qhubeka. nasesandleni sabo, baphila babusa kanye noKristu Mana iminyaka ke eyinkulungwane. Uyabezwa, abavuka kuqala lapha, abanqunywa ngenxa yobufakazi Amakhanda, ngenxa ngoKristu yobufakazi, nangenxa yes. yezwi, nabangalimukelanga uphawu, balwa zonke izinto ezenziwa umuntu okholwayo, kuthiwa yibo laba abaphila. Babefile, base beyaphila, babusa kanye noJesu. Uma kuthiwa baphila, kuqonda ukuthi resurrection, they were resurrected, bavuka baphila, babusa kanye noJesu. Qhubeka, wehleke, uzwe ivesi elandelayo iveza umehluko phakathi kwey'nhlobo zokuvuka. Abafileyo ababesele Lalela, abafileyo okungeyibo laba ababenqunywa ngenxa yobufakazi ngoJesu nangezwi kaNkulunkulu, abafileyo bona ababe abangakholwayo ababesele. Qhubeka. Kabaphila yaze yaphela iminyaka. Kabaphila yaze yaphela ini? Iminyaka eyinkulungwane. I-gap phakathi kwama-resurrections kwey'nhlobo zokuvuka u-1000 years. Abakholwayo bovuka before 1000 years, abangakholwa bazovuka sebevukela ukwahlulelwa after 1000 years. Ya, kabaphila, qhubeka. Lokhu kungukuvuka kokuqala. Mana-ke abakholwayo bazovuka ekuvukeni kwani, bazalwane? Madoda. Kokuqala. Eish. Ehe, qhubeka. Eish. Qhubeka. Ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. Ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kwani? Kokuqala, meaning ama-resurrections mabili. Qhubeka. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Ovuke ekuvukeni kokuqala, ukufa kwesibili akunamandla kuye, period. Yo. Uyizwile indaba? Yo. Okay, it takes grace, kubiza umusa ukuba ubalo kwababusisiweyo laba abashiwoyo ukuthi ubusisiwe ungcwele Yebo. Onesabi ngoba uvuka uqala kwabangcwele. Ingakuthiwa ubusisiwe unjani? Ungcwele. Okwabangcwele lokuvuka. It takes grace ukuba ube uparticipate kwi first resurrection. Yeah. Ngoba le first resurrection iqualify ukuthi ube yijaji kanye noKristu. Uphinde ube umbusi, ubuse kanye noKristu. Futhi uyophinde wenze ithoka kanye noKristu, uyobona ebebengafuni ukukholwa bethi uyasibe uyasifundekela thina sisa enjoy ubumnandi. Ungathi ngoba usuphelelwe ulayini bathi siqashukelwe, ungathi ngoba usuqashukelwa ubusuzosihlupha. Awufunde uIsaiah 66. Isaiah 66. And that should be the last verse. Isaiah 66. Hey madad, hey, isesikoleni la. 66 verse. Awubheke ivesi okugcina ithini. Lokugcina. U24. Bayakuphuma babone izidumbu zabantu abaphambukile kimi. Mana ke laba bakholwayo bothi kade besekhaya ezulwini babuye baphume nenkosi yabo beyobona idumbu zalaba baphambuke kuNkulunkulu. Uyizwile indaba? Chaza-ke istate, funda uthole istate abakusona, icondition abakuyona laba beyidumbe ephambuke kuNkulunkulu. Qhubeka. Ngokuba impethu yabo ayikufa. Nomlilo wabo ayokucima. Uyazi ukuthi siyoya siyobabona beshe. Siyakuphuma. Uma kuthiwa siyakuphuma kuqonda ukuthi khona indawo esobe sikuyona. Siyophuma ezulwini senze ithosi siye khona ngqo. Lapha bangakholwa besha khona. Laba baphambuke eNkulunkulu. Lapho betormentwa khona, bekwitorment. Futhi sobe siba recognized obani nezihlobo zakho yokuyibona. Lithi impethu yabo ayikufa. Nakufa. Nelanga nomlilo wabo ayokucima. Lamazwi ukhumbulani uma ufunda lamazwi uwafunda kuIsaiah? Awukhumbuli into eyaphindwa uJesu efanayo? Ngoba uJesu ukhuluma into efanayo about hell. Wathi nokubalekela kanjani ukulahlwa kwasesogweni na? Lapho impethu yakhona ingafi nelangabi lakhona lingacimi. UJesu uphinde the same words. And mind you, into mayiphindwa kabili eBhayibhelini isike ungeke uyinegate, ngeke uyidispute. Abantu bakhona abazofela ukuyongena kwi-torment forever. And ama experiences abantu uNkulunkulu enze umusa wokuyobatshengisa izulu nesokho, babuye babuyiswe emhlabeni, wathi uNkulunkulu ebathuma, hambani nitshele abantu bami emhlabeni nibaxwayise. Omunye wabo uphesheya uMary Catherine Baxter uthi into ebuhlungu ngesokho ukuthi izinto abaye kukholwa abantu ngoba bethi bathanda zona lapha nesokweni izobe sekuyizona ezithanda bona bengasayifuni. Yo. Ngama imazwi ngiyakwenzela nje example ngalokho, angisho ukuthi lo engizokwenza isibonelo ngayo uyisoni esikhulu. Uma uthanda amankwebe uyithandela utshwala nje, uhlezi uyihlala ufuna ukuyidakela ube mna ube high. Uzothi uma usufika esogweni uyobe ungasabuthandi utshwala, sekuyibona obuthanda wena, uzobuphuza ungasabuthandi. Ngoba bakhona buyashisa, uyasha. Uyashiswa ngabo. Yonke into umuntu ayenza emhlabeni eyithanda izoqhubeka esogweni eseyenza minus enjoyment. Wenza same thing kodwa ayisena enjoyment. Othanda okhisi uyoqatshulwa lapha, ilapho ozothola khona ukhisi ovuthayo ke. Hayi lo hlabelela ngawo uthi ngicela ukhisi kuwe bhuti, ukhisi ovuthayo. Akabo ovutha uyabanda lo khona oshisayo. Usakuhlalela ushisa ngoba uthandana nokhisi. Awuzukuhlukaniswa nabo ukhisi esogweni. Uzoqhubeka lo. Only balokushaya bathi induku ethi ngishaya ikhanda, shaya ikhanda ensizweni. Njengoba ngikhuluma nawe nje khona abashaya amakhanda. Ngeyikhwile ezivuthayo. Abayeki. Uthi uma echaza uyeka zonke ezinye inhlobo ayibona esogweni uMary Catherine Baxter ucommenta ngabantu abathengise ngomzimba abasesogweni. Uthi wathi uJesu kubona naye kukholwa ngoba nithanda imali nanso ke. Uthi imali ingamabhandlela sebeyayiphusha abayifuni ize kubona ngenkani. Angithi babe umzimba bathengisa ngomzimba ngoba befuna imali. Imali ke laba beyifuna ke ngoba ngithe mina yonke into obuyithanda esokweni awuhlukaniswa nayo kodwa uyinikwa minus enjoyment. Abasakwazi ukuyienjoya le mali, ingamabhandlela, bangles. Bayayiphusha becasukile benengiwe bethi ngize ngingene lapha nje uwe, bayiphushe ibuye isondele. Heaven is real, hell is real. Sizoya ke kanye evesi scripture sokugcina esikhuluma ngecondition, ngestate abazobe bekuso laba abavuka. Ukuvuka kokuqala, njengoba umbhalo uthe kusambulo, babusiwe ungcwele nesabelo ekuvukeni kokuqala, ngoba kulabo ukuvuka kwesibili, ukufa kwesibili akunasabelo. Awufunde 1 Corinthians chapter 15. So qala kuverse 50 bese siyehla ke. So bese siyabheka i-prerequisite yokuthi ubalwe kwabavuke ekuvukeni kokuqala, lokhu okungokwababusisiweyo nabangcwele. Verse 15. Yeah, 15 verse 50. Oh. 1 Corinthians 15 verse 50. Oh, 15. Okay. Yeah. Verse 50. Yeah. Okay. Ufundeka kanjena ke. Kepha ngisho lokhu bazalwane ukuthi inyama negazi akunakulidla ifa elingumbuso kaNkulunkulu. Yes. Lapha uqondo kwabazovuka ekuvukeni kokuqala. Ukuthi kuzoba nokuguqulwa kwemizimba. Angithi sikholwa uJesu, inyama yethu inegazi. Inyama inalo ini igazi. So ke before sihlwithwe sihlangabeze umyeni wethu uJesu, sihlangane nemyeni wethu uJesu Kristu, koba nokuguqulwa. Uma siguqulwa ke inyama yethu ingabi negazi. Soya lapha kungaseyona inyama negazi. Ngoba imizimba yenkazimulo esovuka esonyuka nayo. So ke kube kube inyama nenkazimulo, hayi inyama negazi. Empeleni u1 John chapter 3 verse 2 uchaza kangcono lokhu, uthi akukabonakala siya kuba yikho. Awu madoda. Bese kuthiwa kepha siyazi nxa ibonakaliswa siya kuba nje ngaye. Sofana naye. Uma kuthiwa soba njengaye, akusho ukuthi soba njengaye before death. Ngoba before death uJesu wayefana nathi, wayenjengathi manje manje manje. Uyabona lo mzimba onenyama negazi wayenawo. Ngaphambi kokufa kaJesu akuzwakala, zange kuzwakale ukuthi ukhona into eyenzeke ngaphandle kokuvulela umnyango kuJesu. But after resurrection, after sevuka kwabafileyo, ubonakala esephakathi kwabo, iminyango ivaliwe. Futhi akanokhanga, wayeseyavulelwa. Yathi iqhubekile ivaliwe, wabonakala sengaphakathi, wathi ukuthula makube nani. Yini abonakala sengaphakathi? Ngoba umzimba avuke ngawo, umzimba onenyama nenkazimulo namathambo, igazi awunalo. Ngenkathi elenge esiphambanweni laphuma lonke igazi elikhona, la replacewa inkazimulo evukeni kwakhe. Ngoba uma ikhona imizimba yenyama, ikhona neyenkazimulo. Le yenkazimulo ke, ukuphila kwawo umzimba kumi ngenkazimulo, kodwa uma ungakabi umzimba wenkazimulo, ukuphila komzimba kuma ngegazi. So ke umzimba ongezukungena ezulwini udlifa lombuso, umzimba onenyama negazi. Ingakho lithi iBhayibheli, inyama negazi akunakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Umzimba ozodla ifa inyama nenkazimulo, not inyama negazi. Ngoba isono ngenkathi singena, sangena kumuntu oqala, sahlala egazini. Into ke yenza ubutha phambi kwaNkulunkulu negazi ukuthi liyiloji, igazi liyiloji yesono. Zonke izono abantu abazenzayo isuke egazini. Ngisho umbulali uthi ngizwa ngishiselwe igazi, kwathi angikwazinja. Akashiselwa inhliziyo, ushiselwa igazi. Abaziyo ngendaba yobuthakathi bathi umuntu owagcatshwa inhlanga yokuthakatha uyayishiselwe, eshiswele inhlanga, inhlanga isegazini. Uyaye uzwe inhlanga ishisa bese phuma eyothakatha, ishisa egazini. Nezinye ke izona ezenza baphume ngamawindi beye emadodeni bevalelwe, igazi elimthuma lapho. Umithisa kangaka nje ingane igcwele ukhalo lonke, igazi. Igazi. Uhlushwa igazi. Zonke izono zimi ngegazi. Empeleni nama addiction asegazini. Uma kuthiwa umuntu uphuza kakhulu utshwala akasalungi engaphuzanga, i-addiction esegazini. Nama drugs addiction igijima yohlala kuphi? Egazini. Zonke izono zisegazini. Khona into ababeyazi kokho abantu bakudala bengayifundanga ibiology neBhayibheli, kodwa they were very wise ukwazi ukuthi inkinga isegazini. Khona into ababeyenza kwentombazaneni, angazi ukuthiwa kuyigweba noma ukuyiphehla, uyasazi izulu umpostoli Mbatha uyositshela, kodwa kuphakathi kokuthi ukuyigweba noma ukuyiphehla into eyodwa yayenziwa, kuthiwa kukhishwa igazi elibi elifuna amadoda. Intombi yakuqala ibikwazi ukuqeda u28 years ingamfundi umuntu wesilisa, ingamncengile, futhi namhla isimqoma iyomthela ngomgqomo wamanzi, uyozatshelwa abaphathi beyintombi, kwakuthiwa amaqhikiza, bathi hamba ulanda uculo wakhe, isiqomile. Uyabona lokhu, babe ne-dominion over their bodies. As a result they were not slaves to lust, ngoba into edayisa iy'ngane zethu ukuthi igazi lazo lona uqobo liyabafuna abafana, yingakho bedlaleka, ngoba badayiswa nayinto ekubo. Ngisho umuntu ebheda, usalusumvume ebheda, ngoba lento ekuwena ifuna lo muntu ozokubhedela. Pastor. So isegazini yonke into. UNkulunkulu uxabeneke negazi ngoba yilona igazi elihlubukisa abantu bakhe. Isono singene sahlala egazini. So ke kwaba noguquko. IBhayibheli lapha kumaHebheru lithi abangcwele asebesezulwini, they are the spirits of the saints made perfect. Uyazi kuthiweni? Kuthiwa ingani kuthiwa ama saints made perfect? Ingoba banagazi lapho bekhona. Hey, madoda. Uyakwazi i-perfection i-achieve only uma igazi seliphumile. Hayi man, angazi ukuyalifunda iBhayibheli, angazi ukuyalifunda iBhayibheli kumaHebheru 12 uma lithi anikamelani nilwa nesono kuze kube segazini. Madoda. Anikamelani nilwa nezono kuze kube segazini. Segazini. Meaning zihlezi la, ihlezi khona, zihlezi Segazini. egazini. Ingakho kuthiwa inyama negazi akunakulidla ifa lomusa kaNkulunkulu. Go ahead, next verse. That is why lezi zinto lezi thothi, lezi zinto zemndeni, zithola ukuthi zithiwa zikuma bloodline. Nazo kahle kahle yonke into eyangena as a result of sin, ngoba ipipeline yobubi bonke nezinkinga zonke isono. Yonke into eyangena as a result of sin traceable to the blood. Ingakho kukhona ukwazi ukuba uyakwazi ukuba nesifo esemndenini othile kuphela, omakhelwane bangabi naso, ingoba laba balowo mndeni basithole ngegazi. Ingakho singayi komakhelwane ngoba banalo igazi elifanayo, uyabo. Zonke izinto ezimbi ey'xaka abantu, they are traceable to their own blood. Impi Those yegazi. things, yeah, impi yegazi. Qhubeka ivesi elandelayo. Same chapter. Yeah, ubu 50, angithi inyama negazi ayikulidla. Elandela ivesi akwenu 51. Oh yes, 51. Bhekani, ngiyanitshela imfihlakalo. Asikulala sonke, kepha siyakuguqulwa sonke. Siyakwenziwa njani sonke? Siyakuguqulwa. Siyakuguqulwa sonke, yeah. Ngesikhashanyana, ngokuphazima kweso, ngecilongo lokugcina, ngokuba icilongo liyakhala, abafileyo bavuswe bengenakubola. Mana abafileyo benze njani, bazalwane? Bavuswa. Uyabona, ukuvuka kwabafileyo kukhona. Amavesi esiwafundile nje le program iqaliwe over 5 aveza ukuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo. Futhi kunhlobo mbili. Abafileyo benze njani? Bavuswe bengenakubola. Qhubeka. Benakubola, thina siguqulwe. Thina esingakafi senze njani? Siguqulwe, ngoba kumele nathi singanyuki naleli gazi. Hey. Qhubeka. Ngokuba lokhu okubolayo kumelwe ukwembatha ukungaboli, nalokhu okufayo kumelwe ukwembatha ukungafi. Kepha nxa lokhu okubolayo sekwembethe ukungaboli, nalokho okufayo sekwembethwe ukungafi, kuza kugcwaliseka izwi elilotshwe lokuthi ukufa Kugingiwe, kugingiwe. Kugingiwe kwaba ngokunqoba. Ukufa kugingwe ukunqoba. Okay, ake sibheke ke manje into eyenza umuntu aqualify, i-prerequisite ukuze umuntu abalwe kulokhu kuvuka elithi iBhayibheli isambulo 20: ubusiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala, ngoba kulo ukufa kwesibili akunamandla. Ukuze ungene kulokhu kuvuka kokuqala, kumele ukholwe inkosi uJesu, usindiswe ngomusa. Ngomusa. AbaseEfesu 2 verse 8 and 9. Funda abaseEfesu 2 verse 8 and 9. Yilokho okwenza ukuba ube eligible, uqualify ukuvuka ekuvukeni kokuqala, noma uma usaphila thina sisekhona siguqulwe. Kumele ube wofumane umusa. Ngabe masobe singena izulu singafanele, sobe singena izulu senzelwe uNkulunkulu umusa. Qhubeka. Verse 9. Akuveli ngemsebenzi, ukuze kungabikho ozibongayo. Uverse 8 uthini? Qala kuverse 8. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Ngenkathi ukholwa ngenhliziyo, ngoba baseRoma 8 verse 9, kube ukulunga, ngomlomo uvume, kube ukusindiswa. Ngokukholwa kwakho nje ngenhliziyo kube ukulunga. Lokho kulunga lokho kunikwa ngomusa. Hey. Ingakho kuthiwa ke kungomusa nisindisiwe ngokukholwa. Leli gama elithi umusa bese ukukholwa into ezimbili ezizenzo, isenzo sonikayo nesenzo somukelayo. Ukukholwa iphathi eyenziwa onikwayo, omukelayo. Sindiswe ngokukholwa ngoba samukele esikunikwayo. Sindiswe ngomusa ngoba umusa lo owenza uNkulunkulu wasipha ukulunga, kungomusa wakhe. Phela igama elithi umusa lifana nele subsidy. Uma kuthiwa siyakholwa ngenhliziyo kube ukulunga, kuqonda ukuthi thina ukulunga into edulayo kithi ukuthi singakwenza, ngoba sizelwe nge-sinful inherit, sinful nature, sinegazi elinobuthi besono, a sin contaminated blood. Ngamazwi, ukulunga kuyadula ukuba singakuphila noma singaba nakho. Kodwa ke manje umusa uyasubsidize. Uyabona, uma kuthiwa indlu ye-subsidy noma umxhaso, kuqonda ukuthi aka afford ukuzakhela indlu ngokwakhe, kodwa ugovernment umakhele. Eish. Uyabo? Eish. Thina umusa usho ukuthi as afford ukuba nokulunga esingangena ngakho izulu, kodwa uNkulunkulu unjani? Usinikile. Eish, eish, madoda. Ya, ukulunga kunama-side amabili. Kune-side lokunikwa ukulunga kwesinikwa, we are given righteousness. Sikunikwa in case uzothi ukholwa maqeda ufe, ungabanga nethuba lokukuphila ukwenze. Kodwa uma usukunikiwe kanti awuzofa, kumele uma usuphila uhambe ngokulunga, uhambe ngokulunga, hayi wenze noma yini ukuthi ubusuthi uthi nginakhe nguphiwe, uma ngingafa ngangena izulu, ngenza noma yini, ngagoxa utshwala, ngayilalela nesifazane, ngayihubhela amadoda, kodwa nginakho ukulunga, ngakholwa ngenhliziyo kwaba kulunga, ngolungena izulu. Ayihambi kanjalo. Ukuhamba kwakho nokwenza kwakho akuphambani nalokho okunikiwe, kodwa lokho okunikiwe kwenza ukuba ukwazi wena ukuphila impilo evumelana nalokho okwenziwe kuwe, okunikiwe, okuwukulunga okunikwe uNkulunkulu, God given righteousness. Kule episode yethu edlulile, mpostoli, sike sathinta, sathi mase siyivala, sacela ukuthi kule uke usendlalele futhi nendaba ukuthi uma selihambile ibandla, kuyobe sale sekwenzakalani ke lapha emhlabeni. Asiyikhave, ibe i-topic for another day, ngoba kuningi kakhulu obekwenzeka. Iningi kakhulu, iyodwa. Awinde kakhulu, i-program egcwele. Kodwa ubheke ke i-purpose yomusa ke. Awufunde Izenzo 2, I mean uTitus 2 verse 11 no 12, ukuthi lo musa lo njengoba siwunikwa nje, siyasindiswa umuntu ngokungomusa, sindisiwe ngokukholwa, sindiswa ngomusa ngokukholwa. Inhloso yokusindiswa kwethu ngomusa yini? Qhubeka. Verse 1. No, verse 11. Oh, chapter 2 verse 11. Oh, sorry. Tito 2 Oh. verse 11 no 12. Ngokuba umusa kaNkuluNkulu wokusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Angithi bekushiwo kwabaseEfesu 2 verse 8 ukuthi sisindiswe ngomusa? Yeah. Nakho namanje kuyavela ukuthi umusa wani? Okusindisa. Yini eyenza sisindiswe ngomusa? Inhloso yokusindiswa ngomusa iyini? Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe. Mana umusa, into eyenza ukuba sisindiswe ngomusa ukuthi uma sesiwamukelile lo musa, ubufike kithi usifundise, ngoba thina singakawamukeli siyehluleka ukuhlukana nokungakholwa nezinkanuko zezwe ngokwethu. Kodwa uma ufika umusa, ufika ne-enablement, ufika usenze sikhone ukwenze besingakhoni ukwenza, usenze sikhone ukuyeke besingakhoni ukukuyeka. Umusa is not a license to sin. There are many perverts of the last days who preaches and teaches distorted form of grace, abafundisa, abashumayela umusa kube ngathi uyi-license yokudla izono, sewusindisiwe, sewukholwa. There is no such thing. That's one of the tools that the devil has prepared ukwenza abantu abasindiwe baye esihogweni iBhayibheli belitholile nebelazile. Ugcina ususherisa isihogo sinye nomuntu ongazange azi ngisho ivesi elilodwa eseBhayibhelini. Wena ulithole, wawazi umusa, wawuphambanisa wanjengomuntu ongazange awuthole, wawumukelela ize. Awufundeke 2 Corinthians chapter 6 verse 1, uthole ukuthi ikhona into kwabakholwayo ewukumukelela ize umusa. Ukumukelela ize kunjengokufana nongazange awumukele awumukela, ufana nonjengawutholanga, njengongawutholanga wawuthola. Funda. First Corinthians. Yebo. Ukhona yini umuntu kini? Hayibo, 2 Corinthians chapter 6 verse 1. Oh, second. 2 Corinthians 6 verse 1. Okay. Kepha thina esisebenza kanye naye siyancenga ukuba ningawamukeleli ize umusa kaNkuluNkulu. Lalela, uyathola nimlaleli wena okholwa usindisiwe. Uthi uyakwazi umuntu ukwamukela umusa kodwa awumukeleli ize. Yini ukwamukelela ize? Ukuba ufane nonjenga nongakaze awemukele, kodwa wena ube wawamukela. Kubizwa lokho eBhayibhelini ngokuthi ukwamukelela ize. Obani abamukelele ize umusa? Abaphile impilo efana nale ebebeyiphila bengakawamukeli. Uthole noma sebewamukele basenza Fana. njengokanjalo, basaphila kanjalo. Ngama mazi kube yize ukufika komusa, ngoba inhloso yokufika komusa ukuba usifundise. Ukudela ukungakholwa nezinkanuko esizweni. Uma zothi sesiwamukelile, siphinde siphile kukho ukungakholwa nezinkanuko. Okufanele ngabe umusa usifundise ukuzidela. Sesinjengabantu abawamukelele ize. Awufunde ngolwesiNgisi uTitus 2 verse 11 and 12. Iyangichaza i-English uma izothi it teaches us to say no. Ukuze sithole thina esikholwa ukuthi kuyashiwo ukuthi no ezonweni, kuyashiwo, zikhona ikhanga zikufuna uthi wena no. Mangifunda kwi Titus 2 verse 11 and 12. Yes, NIV. For the grace of God has appeared that offers salvation to all. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, godly lives Mana in yini this esifundisa present age. I-self-controlled, upright, godly life? Yini esifundisa ukuphila leyo mpilo? Umusa. Uyayibona i-purpose yomusa ukuthi ayinje ngoba abantu beyipromote, beyipropagate ey'nsukwini zokugcina. Indlela abayipromota ngayo ungathi ikunikeza inkululeko yokuthi khululeka phakathi kunembeza noma abe wenzani, kodwa izulu zolingena ngoba ufumene umusa. Kanti lapha i-purpose yomusa akusiyo leyo. I-purpose yomusa ukuthi kube yiyo ngoba wena ngokwakho uyehluleka, awukwazi, awukhoni. Yona ikufundise ukuphila a self-controlled, upright, usho uqotho ukuba upright, godly life. Godly life. Umusa siwudingela lokho, ukuthi uzosinikeza ukukhona ukwenza lokho ebesingakhoni, nokukhona ukwenqaba nokuyeka lokho ebesingakwazi ukwenqaba nokukuyeka. Bakhona abantu abafundise a distorted form of grace ngesikhathi sikaPaul. Ukhuza bona lapho kwaseRoma 6 verse 1. Isifundiso samaNikolawu ayefundisa ukuthi the more you sin, the more grace will abound to you. Futhi ngendlela owona ngawo sewukholwa, bakhuluma ngokona kumuntu esekholwa, bazothi umuntu uma ona esekholwa, ngenkathi ona kakhulu, nomusa wenziwa ube mkhulu kakhulu ukugqiba ukona kwakhe. La wavuma. Gcine sekuproducewa nge-teaching e-wrong izoni eyikholwayo. Khona imfundiso nje yomusa ethunyelelwe ukukhiqiza izoni eyikholwayo, ukuthi abantu babe comfortable ngokudla izono bengamakholwa. Futhi hayi amakholwa nje, amakholwa asindisiwe, asindisiwe ukuqhubeka nezono egameni lokuthi umusa uyokhava, grace will facilitate it. Funda Romans 6 verse 1 wehle. Hey, Nkosi yami. Ngoba seRoma 6 verse 1, yehla. Ngakho ke siyakuthini na? Sihlale esonweni kuze kuvame umusa na? Nanso kithi into iyayisho ile teaching ukuthi ngisho ungahlala nje esonweni, umusa uzovama, uzo-abound, grace will abound wherever, now whatever form of sin okuyona, God's grace will abound there. Qhubeka. Qhana kanye. Thina safa maqondana nesono, singabuye sihambe kanjalo kuso na? Singabuye sihambe kanjani? Singabuye sihambe kanjani kuso na? Yabona ukuthi ile rebuke iBhayibheli ukuhamba esonweni sekusindisiwe egameni lokuthi uzothola umusa uma uhamba kuso. Akuhanjwa kuso. Singabuye sihambe kanjani kuso Na. Na? Kumbe anazini ukuthi sonke esabhaphathiselwa kuKristu Jesu sabhaphathiselwa kukho ukufa kwakhe na? Ake silaleleke, ngoba abantu abaningi abadukiswe i-teaching edistortiwe yegrace baye bethi bona bakholwa ivangeli kaPaul kuphela. Lo Paul abantu bakholwa ivangeli lakhe u-against immorality. Impilo nje yomuntu osindisiwe ophila kwi-immoral life, you against yona. Ulinganisa nangaye engumpostoli uqobo. Awufunda u1 Corinthians chapter 9 verse 25 lapho elikhona, "Ngiyawutuba umzimba wami ngiwenza isigqila," no 26 no 27, ukuba mina ngishumayeza abanye ngingalahlwa mina uqobo. 1 Corinthians chapter 9, khetha phakathi kwa 25 no 26 no 27, khona ivesi lithi, "Ngiwenza isigqila ukuba mina ngishumayeza abanye ngingalahlwa mina uqobo." Funda. Ngakho ke mina ngiyagijima kungeke kungathi kangiqondi. Uvesi bani lo? 26. Yeah, qhubeka. Ngiyagadla kungangokuthi ngishaya umoya. Yeah, kungangokuthi ngishaya umoya, yeah. 27. Yeah. Kodwa ke ngiyawutuba umzimba wami. Ngiwenza isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo. Mana uma uPaul being an apostle ekwazi ukuthi athi ekholwa ebegade ukubalekela ukwaliwa, ukulahlwa. Lokho kutshengisa ukuthi immoral life oyiphila sewusindisiwe is very important. Here is an apostle ugade ukuthi angaliwa, angathi eseshumayelile alahlwe. Ungumpostoli. Bese kuqhamuka abantu abazodukisa amakholwa, as if ungakholwa maqeda uqhubeka uphile noma kanjani. Indaba yokuphila a clean life uyiconsiderile uPaul, uyiconsiderile njengempilo eimportant, ibalulekile. Ake ngivaleke ngokungena izulu, ukuthi leli zulu kaNkuluNkulu imaphi ama requisites amabili, prerequisites awu2 adingeka ukuze ungene izulu. Sithandaze. Lobu uva uthandazele ekuqaleni, lobu usuyathandaza nasekugcineni. Awufunde amaHebheru 12 verse 14, sizwe. Nkosi uJesu. Hey, Hebheru 12 verse 14. 12 14. Ufundeka kanjena ke. Zamelani ukuthula nabo bonke Mana, peace with all men. Qhubeka. Kanye nokungcweliswa. Kanye nani futhi? Nokungcweliswa. Ongenakho angayiboni inkosi. Mani, angeyibone. Ongenakho angeyiboni inkosi. Elano bazalwane. Ezulwini kunama prerequisites awu2 uze ungene izulu. Ungadukiswa umuntu egameni lomusa okwenza uphile noma kanjani. Ezulwini, prerequisite number 1 ukuba peaceful with all men. Prerequisite number 2, sanctification or holiness. Wona ama prerequisite awu2. Uyazi ngani? Lama prerequisite ami ngama beings ozowafica ezulwini. Ezulwini kunabantu. Ukuze uhlale kahle nabantu kumele ube peaceful. So requirement number 1, be peaceful, ngoba ezulwini uzofica abantu. Izulu alilona losayinyomfana nabantu abaxabana nabanye abantu ondlavini. Ukuze ukuqualify ukuhlala ezulwini, be peaceful with men, ngoba uzofica abantu ezulwini. Ukuze uhlale kahle nabantu kudingeka ukuthula. Two, ezulwini izulu likaNkuluNkulu. Njengoba izulu likaNkuluNkulu, uNkulunkulu ungcwele. Akafuni into engengcwele eduze kwakhe. So ke ukuze uqualify ezulwini, yiba nobungcwele. Ingakho kufuneka into ezimbili ezulwini, ngoba kunabantu ababili, kunabantu noNkulunkulu. Abantu bademand ukuthi yiba peaceful, uNkulunkulu udemand ukuthi yiba ngcwele. For you to be with God and be with men, be peaceful and be holy. God bless you. Hey Pastor, kungaliphutha elikhulu lapha ekhaya ukuthi after inkulumo enje usuyibukelela yonke lento ekhulunye lapha, ube sephutheni lokuthi awumamukelanga uJesu after izinkulumo ezingaka. Ngiyacela uma ulapha ekhaya, uma uthi uJesu ubungakamamukeli, ulisebenzise leli thuba after lezi zinkulumo lezi ezingaka. Ukona msebenzi ke lo inkosi esithume wona. We have a lot of people asebemamukelile uJesu through this platform. Ngiyakucela na ukuba ungahlali lapha ekhaya ukuthi umamukele uJesu ulapha ekhaya. Sekukhulunye kangaka, ungasala kanjani ngaphandle? Ngiyakucela ukuthi uma ulapha ekhaya sikwazi ukuthi, ngiyacela nje mpostoli, mhlawumbe uma ungasenzela nje lo mkhuleko nakulo olapha ekhaya owamukela uJesu njengamanje, osibukela lapha ekhaya laphana nomndeni wakhe, okanye nabo bonke nje basuke besibukele abafisa ukwamukela uJesu after such a very powerful teaching like this. Ungalithatha leli thuba, libalulekile, lisibusiso kumuntu olitholayo. Engakufihleli ngomfanekiso owenziwa uJesu ngesicebi noLazaro. Ukuthi uJesu waveza ukuthi umfanekiso kaJesu uveza ukuthi umuntu onenhlanhla kunabo bonke abantu osaphila. Ngoba lo muntu uye kuphela onethuba lokuthi i-destination yakhe phakathi kwezulu nesihogo angayishintsha. Oseswelakala emhlabeni engalisebenzisanga ephula ithuba elinjalo esaphila, akasakwazi ukuphinde ayishintshe i-destination. UJesu uveza indoda ayisicebi icelela abafowabo, kodwa yona iyasha. Okukhomba ukuthi ayikho into esingayenza ngayo, ngoba lento ayenziwa osefile. Osefile akasakwazi ukuyishintsha indaba yengcinaphi yakhe ukuthi uyophelelaphi. Onethuba lokushintsha ingcinaphi yakhe ukuthi uyophethela kuphi, ophilayo. Usethi ke lo fileyo ecelela abanethuba, ngoba yena akanalo, usethi ke, "Thumelani kubafowethu emhlabeni, nibatshele, nibashumayeze ukuze bangezi kuleli langabi, ngoba ngiyahlushwa kuleli langabi." Ngawe mazi wena umuntu ofileyo, noma owakini noma kuyena owakini, ubuka wena unenhlanhla ngoba unethuba lokuthi ukuthi uyogcine lapho ungakushintsha manje. Kodwa uma ungaze ufe ungathathanga sinyathelo esisemqoka ngengcinaphi yakho nangempetho yakho ukuthi uyophethe laphi, uyoyithola usukhala ke, ukhalela amathuba njengala. Sikunika lelo thuba elinjalo ke, njengoba sithi nje asivala amehlo sithandaze nawe. Uma uthatha lesinqumo deep from your heart, uphakamisa isandla nje usho lamazwi, sithandaze nawe. Lesi sinqumo usithatha ube serious ngaso, amazwi asuka enhliziyweni, bese usuka lapho uyabafuna abantu abakhuluma lokhu kade sikhuluma ngakho nabazo, ukuze phela ukhuliseke kanye nabo, ngoba inyoni zophapha lodwa indiza ndawonye. Thani ke, Nkosi Jesu, Nkosi uJesu, ngiyakuvuma manje, ngiyakuvuma manje, phambi kwabantu, phambi kwabantu, ngiyakuvuma manje, ngiyakuvuma manje, ngena enhliziyweni ngena yami, enhliziyweni yami, ngihlanze ebubini, ngihlanze ebubini, nasezonweni zami zonke, nasezonweni zami zonke, ungenze umntwana wakho, ungenze umntwana wakho, nesidalwa esisha, nesidalwa esisha, lilotshwe igama lami, lilotshwe igama lami, encwadini yokuphila. Encwadini yokuphila. Ngizwile umyalezo ngizwile umyalezo othumele ngale podcast, othumele ngale podcast, ngabantwana bakho, ngabantwana bakho, ngithatha isinqumo, ngithatha isinqumo, sokushintsha indlela yempilo, sokushintsha indlela yempilo, ngamukela wena, ngamukela wena, ngifuna ukuthi ukuphetha kwami, ngifuna ukuthi ukuphetha noma ngabe kuthiwa Jesu, noma ngabe kuthiwa Jesu, ulanda abakho, ulanda abakho, ngisaphila, ngisaphila, ngiguqulwe, ngiguqulwe kanye nabo, kanye nabo, sihlangane nawe emoyeni, sihlangane nawe noma emoyeni. kuthiwa ubalanda, Ngoba kuthiwa ubalanda, sengadlula emhlabeni, sengadlula ngibalwe emhlabeni, kulabo kulabo, ababusisiwe nabangcwele, ababusisiwe nabangcwele, abanesabelo ovukweni abanesabelo lokuqala, ovukweni lokuqala, ngidlifa lokuphila okuphakade, lokuphila okuphakade, ukufa kwesibili kungenamandla kwesibili kimi, kungenamandla ngibeka kimi. Impilo yami ezandleni zakho, Ngibeka impilo yami ezandleni ngena zakho. enhliziyweni yami, Ngena enhliziyweni udle yami. nami, ngidle nawe, Udle nami, ngidle. Qondisa indlela zami, Qondisa indlela ngihambe ngiqondiswe nguwena, Ngihambe ngiqondiswe ungipha nguwena. amandla okuphila impilo ethokozelwa Ungipha nguwena, amandla okuphila impilo ethokozelwa ngenza intando nguwena. yakho, Ngenza intando yakho. uze ulande ibandla lakho, Uzulande ibandla ngegama lakho. likaJesu, Ngegama amen. likaJesu, amen. Baba othiwa ingcwele, siyabonga Tapashika egameni likaJesu Darabasiranda. Kristu waseNazaretha. Oh, We thank you, Lord, Shika uNkulunkulu othiwa ingcwele, ngegama likaJesu, umusa omngaka, uNkulunkulu othiwa ingcwele, osenzela wona egameni likaJesu Kristu. Baba othiwa ingcwele, sibuyisela udumo kuwe, uNkulunkulu othiwa namandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Nkosi, uNkulunkulu othiwa ingcwele, ngomsebenzi wakho owenza nakule ndawo ungapheli njalo. uNkulunkulu othiwa ingcwele, siyathandaza ukuba uqhubeke njalo Nkosi, uzifezakalise, uNkulunkulu othiwa ingcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Lord, in Jesus' name, amen. Amen. Pastor, siyabonga kakhulu. Enkosi kakhulu. Thank you Sizoqhubeka so nendaba much. ukuthi kosale kwenzakalani uma ibandla selihlithiwe emhlabeni. Uthe leyo nje idinga nje yodwa iningi Igcwele, kakhulu. igcwele, hence igcwele, ichaza Madoda. inqwaba yezinto ezobe zenzeka. Yo. Inqwaba. More than 7, kodwa siyamkhola uNkulunkulu uyolenza liphelele i-hour. But izinto ezothi sina singale sithokoza kanye naye inkosi yethu zibe zenzeka emhlabeni. Uyobona kuyiphutha elikhulu ukuthi uthi umusa kaNkulunkulu ubona kubantu bonke uyeke. Ngoba inkathi uyeka wamukela ulaka olulandela lokho, olulandela lokho, abomusa sebehlwithiwe. Wena ke usuyi product yolaka wena. Ya, uyifaka olakeni nga intentional, uyifaka olakeni ngoba ngenkathi uyeka lo musa wokusindisa uzenza ukuthi uma sebehlithiwe laba abawumukele lo musa, usale wena ufeyisana nolaka face to face, and lulistiwe igigabe over 7 zolaka. Zikhona lezi zinto zo 666 lapho futhi nazo. Uyangena no 666. Uyangena. Uyangena nawo. Baningi kodwa igameke eziningi ezedlelo ezehlela umhlaba kobe kuwumaye nobuhlungu, ngoba kubalwa omaye abayisikhombisa. Ingilosi nengilosi sinikana amathuba, ize ingilosi nesitsha solaka laNkulunkulu kube umaye wokuqala, Yo. Kuze umaye olandela wesibili, omaye baze baphelele bonke, baphelela kubantu bonke njalo. And umaye nomaye uhamba nabantu abathile abamayinazekayo ebusweni bomhlaba. Oqala ngiyakukhumbula ukuthi ubala i-1/3 of the population of the earth which will be wiped away ngoma at the end of umaye wokuqala. So ithinta zonke lezi. Njengoba kunalezi zimpi zomhlaba, should nazo mhlawumbe ngaba zisho okuthile nazo lezi zinto ezenzeka emazweni? Izinto esezenzeka emhlabeni eziningi ey'nhlobonhlobo. Uyamkhumbula uJoseph Kabila ebulala uyise uLauren Kabila? Izinto zonke ezenzeka emhlabeni zazi prophetic of the end times, kodwa okuyokwenzeka ibandla selihlwithiwe kuwest, okuyokwenzeka ibandla selihlwithiwe sekuwest. Uyazi khona isikhonyane esingandile ongake usibone ndawo, onguthi othi noma uthi uya-imagina i-picture yaso ungasibonisi sakhe kanjani, okuthiwa sinobuso bontu nekhanda lomuntu, iy'nwele zewesifazane. Amazinyo awesilwane awebhubesi, uyabona, esothomenta abantu izinsuku, imini nobusuku. Esodedelwa ibandla selihlwithiwe. Esizinhlupho ezokwenzeka zisala zenzeka emhlabeni. There is a list of every torment, seven torments ezosala ihlupha abantu. Ayi, we can't wait for that episode. Singakabalwa isihogo, ngoba umuntu uzoqale azwe i-foretaste yesihogo engakangeni kwi-real hell. Kwi-real hell uyoqale ezwe nje i-taste. Uyazi ukuthi into kaNkulunkulu nezamadimoni zine-foretaste. Wokubuka u-Israyeli ephume eGibhithe yongena eKhenani, angithi iKhenani lapha babezofike babuse khona, kwakhona lapha bake badla khona iy'thelo zalapha eKhenani, ezweni lesithembiso labezobusa khona, bazidla benganeno. That's a foretaste phela. Beza nama-grapes, isixha sisinye samagilebhisi esingatholwa amadoda amabili ngothi ngebhaluko ayibambisana ngendlela esasisikhulu ngayo. Bazodla ama-fruit ney'thelo zezwe elizayo benganeno. Nababike same case lapha echibini elivutha umlilo, lapha bezozwa khona ubuhlungu bangempela, real torment. Bazoke bezwe i-foretaste ye-torment bengakangeni kuyona, besenganeno. Yo. Njengoba nabakholwa uyakwazi uNkulunkulu ukuthi ababusise bezwe i-foretaste yezulu bengakangeni kulona. Asikuyeke-ke lokho ngoba uzothi sesikhuluma ngo-prosperity, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukwenza ukuthi uthi ungakafi ezulwini uphila impilo yoku-experience i-taste yezulu la, ube ne-foretaste yezulu. Yile nto phela isho kumahubo 84, ngithi uvesi 10, mayithi akayi kubenqabela okuhle abahamba ngobuqotho. God bless you. Pastor, we can't wait for part 2. Amen. Siyabonga Amen. kakhulu, bazalwane. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. And don't forget ke ngomhla ka 2 May sizobe siseThekwini laphana eMkhumbane Hall. Don't miss out, don't miss out. Then masiqeda khona ngomhla ka 10 sizobe sise Pretoria eSterland Mall, Sterland Mall, inside the cinema laphana eArcadia. Siyaqala ekseni ngo10. Ningakhohlwa 0788 417 844. uNkulunkulu anibusise, anigcine. Amen.